Ngibingelele ngiphinde nginamukela nakho bathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela izindaba zamaskandi efika ngaso ke isikhathi. Ngibukele ke nguphathele lapha ke yena ke umthandeni ke ebiza iParis yakhe lapha ke esotweni ke. Awuyizwele ke mbukeli ke ukuthi ke uyibiza indlela thizeni ke engajwayelekile ke lapha ke kodwa ke ukuthi ke uyabacela ukuthi ke ngempela ke abalandeli ke noma ke bona ke laba basesotweni bemvotele ke kuyona ke iParis. Awuyizwele ke umthandeni ke igcomisha libiza ke iParis lapha esotweni. Kuya ngokuthi ungubani iloleli bangela kwa